kwangasiwa umuntu wakubo lo siqinisa ehleli naye eshona. Who was with him? Ubani lo reveala i-address yakhe ekubeni nezitha? Are you a real content creator or you are a monitoring spirit to sell our brothers to be killed on social media? Akekho zofa la kwi-social media. I'm here. I'm not gonna run. I'm here and I will face you. And whenever you think you are smart, I will give you my other side. Now, keep his statement. What we are emhlabeni wahamba. This time around, you keep his statement. SCT ukono zohamba laga TikTok before Tuesday. We are watching and sibhekile ukuthi ubani lo zohamba before Tuesday. We are watching. We wanna know ukuthi ubani lo zohamba before Tuesday. Ubani kahle lo mhlelele ukuthi fanele ahambe before Tuesday, because mina no Max sesiyazwana no King Bhaka phakathi kwethu sesixolisile na King Bhaka ukumbangela umsindo nokudelelana siyingane zandawonye. But manje ngifisa ukuunderstanda ke manje kule part ethi ubani lo kufanele abulawe before Tuesday. Let's listen to you. Lawa TikTok kunomuntu oyibiza ngenyanga onenselelo ukuthi kumele enze show ukuthi kushawule esibili la next week. Kunomuntu okumele bengabe saphila emhlabeni okumele ukuthi engaba akasekho. Ufuna enze show kulo muntu uyamnquma immediate. Ngoma washa uMonday ngabulesibili ephila lo muntu loyo. Woyisola nayona kuyobe khala ngisho imkhovu yakhe la kwa TikTok. Iyobe khalisa okweyinyoni kewula. Lo mkhovu leyo mangabe khona. Phela la enkundleni zokuxhumana hayi ngoba isuka isabana yini, akekho umuntu osuke nenkinga nomunye umuntu, but iyahloniphana kuphela. Kodwa kufuna ukuthi enze sure ukuthi mayefuna ukuyivikela lento athi uyiyona kumele ukuthi ebemnqumile lo muntu lo immediate, ngoba hayi ama files uyoyisola lo kuthiwa azalelwana ukuthi lento ekanjena ukuthatha uzwela abantu abangale ngemumva, kodwa khona uyeza ngenyelela inselelo lena kanayo. By Tuesday mayehlulekile ukuthi anqume noma shaya bhekisele eceleni uyibona ukuthi ufana nobani yoba exposed lonke izulu uyofisa ngisho umgodi ukuthi ngihamba phansi ayifihle wezazi ajabule zenyanga yazi ukuthi le nto yazi